So ibayikhiphe imbewu sengakhiphanga impande. Because abane impande kuyoba nzima ukuthi uyibulale. Uzosaba ungena ama-fasting kunesikhathi esilimit out no. Mina ngifasta from 6 to 6 because inhliziyo yami ngosebenzise lambili yakulahla inhliziyo yakho. Yakulahla inhliziyo yakho. Usungayivumeli inhliziyo bazalwane. No manje khayela amanzi. Ayibreak le fasting. Inhliziyo yakho iqala lapha yakutraina. Uyitrain manje ngathi amandla uNkulunkulu angisawezwa no. Athi kuyoprofita ukubeka izandla. Thama nginike intambo nike mhlawumbe isiphambaniso sikakha mhlawumbe wami ngabuya amandla kini. Inhliziyo yakho itrainile wayitraina ngomsebenzi kaNkulunkulu omgaka. Babazalwane Matthew sikhonza uNkulunkulu. Matthew sicela uNkulunkulu siyafasta from 6 to 12. Makondlule ku-12 kuye ku-6 kuye ku-9 kondlule bazalwane singabe ngamakholwa afuna ungisendaweni eyodwa. Usamthatha mzalwane uyamfunda umuntu. Sizani yamfunda umuntu amfunda umuntu uhlezi uhamba bazalwane usana kufunde athi ngizomfunda wena ngize ngimthole. Kodwa noma uthela ngo7 or every time manje senike manje isilo mpilo. Ngiyathandaza ngo6 mina seyabreaka ngiyadla. Inqondo yami sengiyifundisile manje. Akunankinga. Itrain zoyijayela lakho sophumela ngaphandle. Because ngoyitrainako. Yabe siyathanda sasona isikhathi ngangene kulingweni. So uma uphola, uma urelaxa, uzovusa usathana. Ethi phela athi fasana phela ngibona iqhede eligala. Asele kuwe phela ngibona ingilosi uhlelo sasingozana ukuthi ingilosi. Ngoba sithi zakhe ilahlile from dalo selesona uthi uzanele ngibona ingilosi. Prince akwenza uzanele ngibona ingilosi uthi epulpit mayibe side manje umnyango ube ngapha. Because abantu bangena mele babuka ngaba nepulpit uze manje ufike nezinto ezirong eziphambene nezikaNkulunkulu because usathane uthola indawo kowangena wakushumayeza. Abazali bami Jesu kuye isikhathi sokugcina zoba khona izidingo zoba yiningi. Olithi iBhayibheli kuPetro umuntu ulingwa isikhathi sinana namandla akhe. So akho umuntu omele anqotshe isilingo. Amele unqotshe inhlupheko noma isilingo. Uthwele enganqopha athi mayikupha amandla okubekezela. iBhayibheli malibhala lithi ubeze ezinhluphekweni awulishiyanga igama lami. Mhlawumbe ngifika ikishaya phansi kuwa vuka. Ungathi nawe usayenjoy inhlupheko yami ngifuna ubufakazi. Uzobulinda ubufakazi uthole. Ubufakazi bakube ukufa. Sinasindiswe ngawe. Shizo ngawe. Isinobe ngakhonza kodwa ayikuprofeti lo mina ngifuna kumprofeti. Because unokufa kumprofeti. Kunokufa idlozi. Kunokufa uma ngizoku consult